Sanibonani, Mqeqeshi Wezinsizwa lo. Batho phonzo ngenxa ngephuzu manje komani. Batho mfana impala semncane odaka bathi diabetes imdala nti cha bamsukela bathi ngani ihlaza cebe. Kunensizwe engibhalelile la, umfowethu ubhalile wathi Mqeqeshi ngiphinde ngibingelele. Mina umfowethu usho igama lakhe nesibongo. Wasendaweni yaseNanda, Durban. Kukhona into engazi ngizoyithini. Kunentombazane engiyithandayo kusukela kwa grade 9. Size sasiqeda isikole last year ngo-2022. Ngiyithanda. Kodwa ukuyithanda kwami kakhulu ngayithanda kwa grade 11. Usuyophela unyawo. Ngangike ngiyitshela ukuthi ngiyayithanda sakudlala. Nasesikoleni babezitshela ukuthi siyathandana ngendlela esasenza ngayo. Beze bengilwisa abanye abafana. Bekulwisela into engekho. Okay, uthi bafoke ngikhumbula ingithengela ama-chocolates, biscuits, ingiphathele ilunch nezinye izinto ezahlukene. So last year ngo-31 December 2022 ngayitshela ukuthi ngizizwa kanjani ngayo kwi-video call ngoba ike ingifonele nami ngiyifonele sixoxe nje. Nakumanje angazi ukuthi siyoke sithandane noma cha ngoba nayo manje ike ingitshela ukuthi I love you. There's an attached proof below. Uyifakile ngempela yakhe umfowethu iproof. Ngibonile nami screenshot yabo. Ngivele ngingazi ukuthi njengomngani noma ngenye indlela shothi umfowethu mangabe imtshela ukuthi I love you. Uyavela dideka ukuthi njengomngani noma mhlambe yabo. So uthi umfowethu ke noma ngenye indlela iyona siyezwana nayo kakhulu. Kodwa ngiyazizwa manje ngiyayithanda ngempela. Yona ngike ngayicela ukuyikhipha last year. Okay, uthi umfowethu ke yona ngike ngacela ukuyikhipha last. So angazi noma last year kodwa uthi umfowethu ke last nje ngike ngacela ukuyikhipha last. Sangaphumelela ngoba besizobhala i-final exams kusho ka matric, okay? So last week Friday sangakwazi futhi yathi yaxolisa asenze kuba Monday this week ngoba bese ngidikilile ngathi ngeke sisakwazi ukuhamba ngoba bese ngilinde kakhulu nethemba bese lingiphelele. Yathi yaxolisa iyazi kade yayingilindisa if ngisafisa sambe ngiyazise so ngizoqoka olunye usuku ngoba kodwa angazi ngiyitshele yini ukuthi sengifisa sithandane. Lwalayini mfowethu indlela obeke ngayo yabo nje nami ngiyazizwa phela mase ngifunda into uthola ukuthi yabo kodwa ukuthi ubafoke uthi angazi ngitshele yini ukuthi sengifisa sithandane. Khona angikaze ngashela before nentombi enganginayo khona ka grade 11 iyona yathi ngiyayichaza ifuna sithandane yase yangiphula inhliziyo. Emva kwesikhathi sithandana angiphindanga ngaba yimi futhi ngoba ngike ngayithanda and ngike ngike ngayithanda and ngike ngiyikhumbule nje kodwa le yamanje ngiyayithanda nayo angazi ngithini ngiyitshele kwi first date noma cha. So wayeseyivala lapho umfowethu indaba yakhe. So mfowethu yabona la into mina bengakutshela yona yabona ukuthi ngiyabona hlela nayo usuku njengoba nishilo hlela nayo usuku avume and into engithanda kuyena ukuthi mangabe ehlehlisa usuku angithi uyena futhi osuggest uMonday yabo as much as kade ehlehlisa sonke lesi singisikhathi kodwa wenza njani nawe uyasuggest ukuthi kunganjani Monday yabo. So umuntu kanjalo usuke ekuthanda
hayi ukuthi mhlambe uzama ukindlela ukukuhlehlisa ukuthi uphela amandla yabo. Cha, ngeke ngasho kanjalo kumuntu kanje yabo. So hlela nayo usuku njoba nenza nje okay mase nihlelile nayo usuku senilapha. I think okwakho ke kusimple yabo, ngoba lo muntu senazane naye since ka grade 9 njengoba kadusho nakhona kade nilontshela nasakudlala. So lo muntu uyafana nomuntu kuwena engathi uyazifunela yabo. Intombazane mangabe izifunela kuwena kuhlukile ngoba naye uyakutshela ukuthi I love you njengoba usho nawe uhludidekile awazi noma usho njengomngani noma usho ngenye indlela. Kufanele ke manje ke wena ukwenza kube ngenye indlela, angithi awusafuni lokho ubungani. So wena kufanele phela ihlele yonke lento yabo. So mase nindawonye ukuthi nje kube simple, wena nje okwakho ukuthi umqonde ngqo yabo, umtshele ukuthi hayi sengikwazile alongo line ozomtshela kubona ukuthi hayi umtshela ukuthi hayi ngiyazi ukuthi ake ngithi nje uyibeka nje umthetho hayi inhloso yomhlangano wethu ngiyazi ngiyacabanga mhlambe nawe understand ukuthi why sihlangene yabo, ngoba mina nawe sesazana isikhathi eside kakhulu yabona since grade 9 njengoba ushilo and besihlezi indawonye kuningi nje esikwenzile sindawonye yabo. So angazi ukuthi wena lento uzoyizwa kanjani, kodwa mina benginesifiso nje engithembayo ukuthi into nawe ngeke ize ikuthuse, ngoba yabona usuyangazi ukuthi ngumuntu kanjani, nami futhi ngiyakwazi ukuthi umuntu kanjani and ngikubonile indlela owenza ngayo izinto yabona. Awuvele nje wenza isinomo kanjani yabona, uyazihlonipha uyazithanda yabo. Umkhohlisa yabo, umcrayon uyabaza ucrayon benzani, bacrayon umcrayon ngamazwi umshaye acwebezela yabo, bese uyamthatha isifiso sami nje hayi ukuthi mhlawumbe ngalento engishoyo mhlawumbe ukuthi ngimpintshele ekhoneni noma ngiyaxina kanjani, kodwa benginesifiso sokuthi mina nawe sike sizame yabona. Ungamtshela uyamthanda yabo, kuhlezi ngizwe ukuthi lelo gama ave afanele kube igama likhipha nje inoma kanjani lelo. Ungamtshela uyamthanda yabona, kade vele nanitshelana lokho, kodwa ungamtshela umthetho sengifisa ukuthi sizame manje, ngoba mina lokho engizwayo ngawe sekungaphezulu kubungani. Ubungani into engeke isalunga phakathi kwami nawe. So and futhi mangabe ukuthi wena unasi isifiso noma uyizwa lento engishoyo ukuthi ke sizame sakubudlelwane phakathi kwami nawe obungaphezulu kobungani, ngizo understand noma ukuthi mhlambe lento engishoyo awuyizwa kahle, ngizo understand futhi ayikho inkinga, ngoba mina into engitshela yona into esuka enhlizweni yami engeke ngisakwazi ngempela ukuthi iqhubeke siba bangani yabona. Wena kumina awusafani njengomngani yabona. Sekukaningi nje ngizithola ngicabanga ngawe, ngikukhumbula njengoba ubona ngifisa silokhu sihlangana kuba yikona ukuthi ithuba belingavumi, sesigcine silitholile-ke manje ithuba yabo, sekungaphezulu komngani. Mangathiwa siyaqhubeka siba bangani noma lokuzwana nje akade kusinakho ngeke kusalunga yabona. So yinto le ngikutshela yona esuka enhlizweni engithemba ukuthi ngeke izihlale kabi kuwena futhi ngeke izikuthuse ngiyabona. So bese uyamtshela kanjalo ukuthi wena uzizwa kanjani yabo, kufanele umnikeze naye ithuba a respond lento oyisho umthetho hayi bekuthi nje sizama ukuthi sizwane sizame sibone ukuthi cha impilo isithatha isibeka lapha yabona. Nami ngeke ngakuthembisa phela ukuthi hayi ngikuthembisa izulu nomhlaba ngiyabona, kodwa nje into engakuthembisa yona ukuthi cha isiqomo leso ngeke uzusole ngaso ngiyabona, ngeke uzusole ngaso mangathi uyavuma ukuthi lento yami nawe ake sizame yabo. Kufanele ukwazi ukuyigoqela mfowethu yabo, umuntu uma esephambi kwakho enye into leyo yabo. Kufanele ukwazi ukubeka, ukwazi ukugoqa undlali nje amazwi kufanele azifikele kuwena yabo. Ngabo ukuthi uzowacrema nawe uthi ufuna ukufika neise uzofika usuyisho kuyena zoba nenkinga, kodwa kufanele ukwazi ukukhuluma ngaye ngoba phela angithi uyamazi umuntu uma umazi mfethu kuba lula ube yamazi indlela asiphatha ngayo yabo nje
izinto ezinhle ngayo isona thuba lelo ukuthi ulibeke kuyena nokubaleka kwakhe empilweni yakho uyabo umnikeza ithuba yabo hawu ngiyathemba futhi ukuthi naye phela vele yabo uyobe mayimiseleke hayi kubalula ukuthi sizame. That's why ngithi asizame ngoba ugwemani mawuthi hayi ngiyakuthanda sengifuna manje sithandane ngithuke ngenzela ukuthi ungagcini uthwala lezi impela uthi hayi usazocabanga kwasha kwacina ngiyabo nakhona phela njengoba ethazizama ngasho ukuthi ngisazocabanga kodwa faneleke kulokhu menze usazocabanga umtshele ukuthi hayi mina ngokubona kwami ayikho into ozoyicabanga ngiyabo ngoba uyangazi ukuthi ngumuntu kanjani siyazana mina nawe ngiyabo so angikholwa ukuthi ngempela ukhona into osazoyicabanga impendulo into osunayo enhlizweni yakho. So ke ngangijabulisa ukuthi ukhuluma ungasabi yabo ungazisi indlela ozwa ngayo indlela ozizwa ngayo yabo ngoba simple lo muntu niyazana naye kade kutshela ukuthi uyakuthanda osingazi mhlambe kade wena lo uthithiza ngempela kanti ingane igcwele ngawo uzokuphathela ilunch ukuthengela ezinto lezi akuthengela zona ungeke mfowethu yabo so akuvele kucace kufofana akufana ziyaphuka uyagadla ziyaphuka noma kwenzakalani yabo kodwa nje isituation yakho ngiyacathi yona indlela efanele uyaapproach ngayo leyo yabo sengaba kwenakho ukuthi wenze njani ngoba egcina impela isinqumo sikabani esakho kodwa mangabe uzimisele ngayo lo muntu ukuthi hayi nithandana ilona giye kufanele umhlasele ngalo lelo yabo so ngiyathemba ngizwa ke mfowethu and uzokwenza ngendlela ekufanele wenze ngayo. So mangabe nesisizo sokubhala umqeqeshi wensizwa ungambhalela ke ku-email ethi mqeqeshiwezinsizwa@gmail.com uma nje ufisa ukuthi mina nawe sibonisane ngodaba lakho ukhumbuleke mfowethu umqeqeshi wensizwa ikhale njabulo sho mfowethu.